Hayi, Magic. Bafo. Hayi, ngiyabona ndoda lento esenzile namhlanje. Hayi inzima. Hayi ngeke noma ngabe kuthiwa mfethu. Yabona lento esenzile mfethu. Sihamba sitshela ukuthi asibonakali thina. Sihamba shiya ibhamu la. Siyafika lapha phambili siba nenkinga. Le mama yazi kuthini kumele yenze kuthini. Awukhohlwe nje into esekudlule manje. Kwesifocus ephambili manje. Ngoba manje ukudla kuyaphela ngale. Yabo? Kumele sizame imali ukuthi sokuthenga ngani okunye ukudla. Kumele sithole imali. Hayi ngeke Magic. Sihamba thina sidlala inyanga lana. Lalela ukuthini? Le nyanga sodila nayo. Kanjani Magic? Sodila nayo kodwa kwesiqale siphanti singenisa imali sithenga ukudla. Mase sakuthenga ukudla then ke sesiyabuyela enyangeni sidila nayo ke. Yabo? Awuqinisile afana sizame sithole ukuthi into ezwa ngasethunjini. Samsephansi. Ale mama namhlanje ngathi kuthuli ke namhlanje. Ayiyabheda mfethu sinempilo ithule nje mfethu. Kuphante. Dala nenyanga mfethu yonke le. Dali inyanga mbombo. Hayi. Uhlala nga7 bullets. Siyaphanda nathi siyaphanda iphanda ngathi Phanda ngathi. Ngona ngoba sinikanga mali kodwa nje usibulalisile ke ntombi nabantu. Hayi cishe safa sishene. Yakuse. Shobe. Ozalana. Hayi madoda kize lapho. Hayi bofethu wabuza answer ozalana. Noma ufuna sikulande thina? Phela singakulanda. Phela singakulanda thina ma ukuthi Mose unenkinga mfowethu. Awuzelana kwendo. Ngokuwena uthi wenza kanjani? Hayi ngodla ngibhuti ngizozwa kahle ngisipho mfethu ngenzisa. Zamano kumfana zama ugololo. Yabona Magic, yabona masaka lo. Ya. Ngathi umoshela ukudla mahala nje lo masaka lo. Ana profit lo muntu lo. Hayi bofethu Ana profit ngiyazwe. Ene? Sengilambile mina. Yabona ke Magic lento engikutshela yona. Lambile bafethu. Izwa manje ulambile manje. Lona le mama uqinisekile. Ngiyayibona lento eyishoyo la. Yabona nje usudle kabili kulandelana. Kabili kulandelana. Mina mfethu ngiyalamba mina ngeke ngazi. Yamuzwa ke Magic lo muntu wakho. Ehlisa umoya le mama ngizomenzela ukudla ngale. Hayi ungamqedeli kungathazi isinkwa sami kodwa lo unike into engena profit la. Ngidusha njalo wena mfethu. Yamuzwa yakho. Hayi. Dlanga. Awu ngiyabonga futhi omdala ngiyabonga. Ungaqedi phela ungaqedi. Hayi le mama. Abantu bakhona namanje abakakhona. Relax mfethu bazofona labantu laba manje ngiyabazi nje. Hayi bazofona nini? Mina bafonele manje. Ya abafonele naye manje. Hawu, badlala umuntu fona lapho. Lo muntu wakho udla wani wena? Isarenga madoda. Yesinqama. Hey Casper, khamba kanjani mfana kithi? Ngithunjiwe la mfethu. Hayibo. Casper. Uthunjwe ubani? Abakulimazi kodwa ndoda. Hayi lutho wefethu. Hleli kahle kabi la ungibona. Ungibona nje the ufika kwami nje laba ngineza ama-nucleus. Bangenzela irice nenyama. Ungibona nje manje ngiphethe isinkwa. Bangiphethe kahle impela kwenze kulutho. Ungathuki mfethu. Jesu! Hey Casper ndoda. Hey, inhlanhla engaka. Awunenhlanhla mfana kithi. Hey. Khuleka sinqama. Ngisazi ufuna nje futhi bengiphinde bengithumbe past 2. Jesu! Hey, yabona Casper mfethu ngicela unikeze ama-kidnappers lapha ifoni ngikhulume nawe. Hey, ufuna ukukhuluma nabathumbi bami? Hayi, ngizokufaka la speaker la ukhulume nabo. Ngifuna ngidlale ibhizinisi lami mina. Nawo. Kodwa ama-kidnappers nabanjani? Ngaso sonke isikhathi ngiyanikidnapha abantu abaronke. Mina ningiyekelani? Jesu! Yazi noma nikidnaphile lapho usuke kubo edla ibreakfast yamaqanda, isinkwa, nobhekeni nama-fried. Jesu! Mina ngino 3 days wonke ngingadlile. Yazi lo manucleus lapho, ama-nucleus ninike wona. Mina bezwenza umehluko omkhulu kabi kumina. Jesu! Angisayiphansi kosami rice nenyama. Rice nenyama. Rice. Inyama. Irice nenyama. Hayi, awuleke umona wena uthola abakho abathumbi bakho. Lahlahla amehlo nje nobabili. Ngibona ukuthi inkosi angibenda wenzeka neJohn ngibuka.